Nginibingelele, nginamukele namhlanje. Ngithembe ukuthi sonke sesa-subscribe-a, salandela onke ama-page. Osibuzile namuhla usibuze ngomuthi, igama lawo abawubiza uSondela. Le nduku-ke ibizwe ngokuthi-ke ubobo, bathi usondela ngani? Umbuzo uthi uwenzani uSondela? USondela uyasondeza njengoba negama nalo lizisho. Kusebenza impande kule nduku. Inamandla-ke kakhulu kwezokusondeza. Yinhle kakhulu ekubuyiseni inhlanhla yokuzalwa eseyavalwa ngabathakathi. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi-ke ubuwumuntu oney'nhlanhla abathakathi gcine-ke sebey'vala noma zivaleka ngenxa zabathakathi. Le nduku-ke ingena kakhulu-ke kwizinhlanga noma-ke izigqabo zemali. Le nduku iyangena nakwezothando. Intombi-ke uma kuthiwa uyayishela ayifuni ilokhu inqaphaza inqaphaza, kuthiwa-ke iyayisondeza. Amasoka ayazi kahle le nduku. Le nduku-ke uyaphalaza ngayo, iyagquma, iyakhafula, kanti uyageza futhi ngayo. Kuthiwa-ke iyangena kwizigubhu zokudonsa imali. Iyangena kwizihlanzi ezimhlophe zamasoka zokuthandeka. Ibuye futhi ibe intelezi enamandla yokuphisa izinduku zabathakathi. Yinhle kakhulu-ke uma-ke uyiqhathe nompindamshaye. Umpindamshaye-ke nayo enye yezinduku esisazoyichaza. Enye-ke kuthiwa umhlakaza, uchithabhunga kanye nezinye izinduku. Kanti le nduku yinhle kakhulu-ke futhi-ke nasekucupheni umthakathi. Uma-ke kunomcimbi, kuye kucele ngayo ekhaya ukuthi-ke ngaphambi kokuba umcimbi uqale isetshenziswe. USondela kuthiwa muhle nakumabutho, muhle kakhulu. Okanye-ke kuyolanda. Inhle futhi nakubona abakhunkuli. Bayayithaka le nduku ezintweni zabo ezingalungile. Bayithaka kwiziphoso zabo nokunye okuningi. Ake ngibonge-ke ukuthi ulalelile, wezwa-ke konke engikhuluma ngakho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nilandele ukuze ngokulandelayo-ke masifika nempendulo ozobe uyibuzile, i-notification isheshe ifinyelele kuwena. Nisale kahle.